Akwengibingelele kwelamthaniya kwelikaphunga namageba kwelimkama isizulukazi lethi into emsakazeke lobingelelayo ngibingelela ngaphansi ke kohlelo isinto sakithi kuyona ke isiyeza TV ngisaqhubekile njalo ngilonke ngilethela izinto ekhala kahle ngilethela abantu obalangazelela ngaso sonke isikhathi namhlanje ke ngiphathele intokazi esafika emehlweni abantu ngisho njalo kodwa ke akwenginikeza ithuba ngikubingelele intokazi ngomkele. Yebo sanibona igama lami nguNomagugu ngamathenjwa ngokuhlala ngihlala eNewlands East ngikhulele khona la eThekwini. Nomagugu waka Nomathemba wakaMathenjwa. Mathenjwa. Oh okay, uMagugu wakaMathenjwa. Nkosazana awutshele thina ke ngoMagugu umuntu okhule kanjani ngoba siyambona manje uyavela kancane lapha enkundleni zokuxhumana ngento enhla kusathu sibeke nje ngokukhula kwakho nendawo okhulele kuyona. Alright, no mina ngikhulele kwaMashu kaM. Mashu M. Ngikhulele kwaMashu kaM. Ngingane yesalikazi nje, ingane yagogo. Bengumntwana nje o simple, omukela isimo, o understandayo isimo sasekhaya. Aphila ngaphansi kwaso. Aphila ngaphansi kwaso nje vele isitalo sami. So ngahlala ke eNewlands sengihlala noma nobaba. Sahlala ke kuze kube manje ke. So ngumntwana nje ebengiyithanda impilo yasemakhaya because emakhaya bengiya ngokuvakasha. Amapha amakhaya. Akamhlabelengane. Nomhlabelengane ngoba usabalele umhlabelengane omkhulu kakhulu. Kuphi lapha angizazi igodi za lapha because angiyena umntwana uyanjalo. Yeah. Yabo ngiya ngaleso sikhathi mina nesimo esiphoqayo. Esiphoqayo yes. Yabo. So bengiyithanda impilo yasemakhaya kukona ukuthi angazi ngithola ithuba lokuthi ngilontshuzana ngihlale khona. Uhlale khona isikhathi sanele. But bengiyithanda mengifike khona ngibona ukuthi okay indawo engakwazi ukuphila kuyona le. Fike ngibone nabantu awukuyasinwa la umnandi ke la yabo but ngalani bengekho into kanjalo ngajwayelekile so ayikhambe ke uthe 2016 ngahlangana nomfowethu nje uKhalathi ngahlangana naye uKhalathi wangifundisa ke ingoma ngifundisa uKhalathi nje usuka ngo2016 2016 kodwa ingoma waqala ukuyibona wayithanda mawuvakashele emakhaya ngivakashele emakhaya yabo so ke angifundise ingoma uKhalathi ayinami ngingene ngibona ukuthi okay lento le hayi iyangena kumina bo sinto eyodwa nayo ingihlukumeza indawo ayithemba kalokho ke ngajoina iqembu labafana Igoso lami kwakuMasiliva wasenkandla uMasiliva nje wasenkandla wamthiyana insizwe ezime kakhulu angifake ke naye kuMasiliva kodwa ungifake sekhona vele umuntu osengifakile vele sisegazini ngifuna ukuthola la ujoina iqembu lengoma KaShameni. Yebo KaShameni. Yezinsizwa. Uyintombazana. Yebo ngiyintombazana. Kuphela intombazana. No, sasibathatha amantombazana. Sasibathatha amantombazana. Ayisijoyine leli group le. Kube mnandi. Ngijwayeleke nempilo yase hostel yabo. Meko August qalo August kanje sekaqale kahlangana namagosa amadala ehostela kuyasinwa ingoma. Zibulalana ngengoma. Bayisuke sibheke enyangeni yamagugu. So ke kubulalana ngengoma kanjalo nami ngcine sengene egazini uthi hayi kumnandi ngabo kwathi ngelinye ilanga kaphileke kwathi ngelinye ilanga sihlale nje negenge yabo kukhulunywe ke ayi kuma ngaqala ke lapho ukuthi hayi nayi intelo ngayihlanganisa lento namantombazana yabo ngayihlanganisa kanjalo ngabiza igenge nje yangasekhaya ngayihlanganisa kanjalo so ngaqala ngeqembu ekuthiwa amabhungezi ke ngaqala ngalo kwase kwenzeka ingxushunxushu ngase ngathi hayi noba futhi ngicela ukunishiya imake usahlanganisa iqembu nanga umuntu wena ube nesikhathi waye emakhaya wafika wayibuka lento wasukuba khona umuntu okufakayo kulento mhlambe ukuya kwamanye amantombazane uthini kuona kwamukela kanjani uzowachazela ngalento yengoma no ngafika kubona ngathi bafethi yazi bese siqale into nje samantombazana kanje singahlezi sihlangene singahlezi kunento esibhizi ngayo enikeepa busy esikeepa busy ngeke siluze focus kune focus esingeke siluze yabo so kwabe into kanjalo sabona ukuthi okay yasiphumela kunezinto esesizibayo esenikwazi ukuyiyeka ngenxa yokuthi seninesikhathi enisifakile empilweni sesihlale sibhizi weekend asitholakala yabo part neinsuku umuntu sesikoleni intambama siyajima uyabuza uzojima yabo so ke kwenzeka okwenzakalayo ke 2017 then ngaliyeka ngathi hayi bafethi ngenxa ngishunqushu ngathi bafecela ukunishiya in peace kwathi 2018 ngase ngaqala lelo qhawekazi because ngiyathanda and sengibonile ukuthi no
kuyaphileka yabo kumnandi futhi ngiya-enjoya and nami kunezinto engiyikhohlayo ngisho kuthiwa sengibhekene nezinto engakanani zomndeni empilweni nje ngikathi ngikhula vele ayi ngabona ukuthi no lento le ingikhohliswa yonke inhlobo losizi yabo hayi-ke kwase kuba ukuthi ngivulele oqhawekazi ke sibambisene nabanye abafethu ke yes sasebenzisana kuze kube imanje ke okuyilona osaliphethe njengamanje ilona engisaliphethe ke njengamanje sibambisane nje nozakwethu kakhulu nabo mhlambe ke inhloso owaba nayo ngokuthi ubuye ulivulele lesifo inhloso yokuthi ufuna ukuyodlala emcimbini yahlukene noma naniyivulela nje ukuthi makuthiwa kunomdlalo lapha nakwazi ukuyogijima okokuqala singaka-understand ukuthi kwenzakalani yes okuwukuthi ke sithi hayi sibize nje emcimbini leyo memulo siyafike siyasina yabo kuphelela lapho okokuqala sisaqala because sasingaka-understand ukuthi yini le eyenzakalayo kahle yabo semva kwalokho kwalontuzana sathola ukuthi ke kunelontuzana kunezimo kanje ezike yivele ezike yivele hayi kwaqala lapho-ke ngabona nami ukuthi okay lento le akahlahla ayigcini la iyaqhubeka ifanele uqhubeke ulokhane uhamba kancane lokhane gcine sekuyinto eniphumelela ngayo yize kungeke kube yinto oma ngayo empilweni yebo kodwa kube yinto eniphumelela ngayo ezinye zezinto enike niphumelele ngayo and kuyinto enhle ehlanganisa amantombazana yes one awabona so asitholakala kunamantombazana abe kwilo kusimo esingesihle kahle into enjengo-rape yabo nabanye ke abaphumuka yabo ngey'nhloso zabo vele kodwa-ke kwabe kuwukuthi ke yazi labantu frustrated ngiyabahlanganisa bebe nathi la bakhohlwe insizwa zabo two nababanye baphumeke elesidingo vele abazenzayo vele yabo bayaphuma kulezo zinto lezo so ke kwabe yinto nje futhi ngempela eyenzakalayo alright mbukele lapha ekhaya esahle nayo Intokazi uMagugu sizolo sikuletheleka nje imibuzo eminingi ephathelene nokuqhubeka kwezinto eziningi ngoba kunomlando asisanda ukuqopha kuyona ke indima le yengoma mhlawumbe ke usufika ke kuyona ke ingoma usubona ukuthi no izinto zenzeka naye imicimbi ngapha nangapha iyavela ithini approach yabantu abakumemayo bekumemela ukuthi uzokwenza into yakho ngoba kuneminye imicimbi sesike sekubona kuyona okay abantu bayasithanda kakhulu and okuyinto engijabulisayo futhi engipha amandla engithi mengihlala ngithi ngiyacabanga sengiyazi ukuthi angenzeli thina kuphela sengenzela nabantu abasibukayo abasithandayo so if abantu besicela ke siyatholakala vele and fanele kube emqondweni wethu ukuthi sishaye uperfect ukuze mesipostile na ku social media abantu bebone and futhi nabantu ethi siyekubona bebuye ne-feedback abanye abantu abangakayiboni abangakasiboni live basigcina emavidweni so babuya ne-feedback enhle okudala ukuthi ke kugcine futhi sekulokhane kuqhubeka kulokhane kukhula kanjalo okay sihlala Intokazi ithi khona konke abakwenzayo benikeza isikhathi bafuna ukwenza okuzovela kubantu ukuze umuntu nomuntu ozokubona akwazi ukuthi atshele omunye ukuthi hayibo ngiye ngabona Intokazi ezokuthi zishaya ingoma kaShameni esencane esakhula mhlawumbe futhi mangasichazela la endimeni yayo ingoma njengoba usukhona abantu abavumeleke noma bamkele eqenjini ithini imigomo yeqembu ukuze abantu bakwazi ukuyithola sebesina ngani no awukho umgomo nomba othandayo oze ngeenhloso zokuthi sikhule uvumelekile wamukelekile sifuna umuntu nje oze ngezinhloso zokuthi sikhule hayi ozobhidliza so akwamukelekile whether kuyintombi noma cha akukhethile mhlambe khona i-age restriction ukuthi sidinga abantu abaneminyaka emingaka noma siqala from 14 years yes 14 then kuya ngokukhula ngisho mangathiwa nanga umuntu una 37 methi nayo sengaliphakamisa unyawo wamukelekile as long as ezoba umuntu obheya imithetho yala iqembu
mhlambe awusiphe nje imithetho mhlambe ubone ukuthi balekile mhlambe bemhlanu ukuze umuntu ozwayo lapha ekhaya mhlambe ufisa ukuthi ayithole senithinta esefuna ukuzojoina iqembu imithetho ungamasisayo namhlanje ukuze abantu angakwazi ukuphila ngaphansi kwayo. One ukuthi nje akwazi ukuhlonipha mina njengoba ngingane mina neminyaka emingaki njengamanje ngina 22 years 22 years yabo ngingane kunabanye abadala kunami yeah yabo so mengibeka ngithi mina one emcimbini womuntu asiphuzi kodwa uyakwazi ukuthatha into yakho uhambe nayo okokuqala lokho fanele akumukele lokho bakhona abaphuzayo ngeke ngikufihle lokho bakhona abaphuzayo abantwana abavunyelwe ngisho emakubo so akukho ke nami ngase ngisho kodwa mesila eqembini uyathatha into yakho uhambe nayo ngoba ungaphuzi lokho kuswenzela ukuyihlonipha sisenzela ukuyihlonipha bakhona abaphuzayo yes yabo into esingeke nje sivimbe leyo yeah ngoba phela abanye abantu umuntu mesuka ekhaya usuke ephuma ngaphansi kwabazali behlule abazali wena usamenza akukho engingamenza kona bakhona okwesibili mengithi igym akumele ungichazele ukuthi kwenzakalani ngaphandle isimo mesiphoqa ngempela yabo although nginga expectile ukuthi ungitshele zonke izimo zakini yes awukho indlela ozongibekela ngayo ngiunderstand nami ukuthi ke ayikubalekile yabo isikhathi sisebenza ngesikhathi kakhulu mesizojima sisebenza ngesikhathi kakhulu and fanele senze sure ukuthi siyaphusha kunezinto ekumele njengoba sisina ingoma yabafana fanele senze sure ukuthi kunezinto ezisegazini kuthina yabo ngisho kuthiwa manje kuqhamuka umcimbi ngiyazi ukuthi anginavalo ayikho futhi into ongayinyeza ngayo ngiyazi ukuthi mina vele ngizofika ngicule nabantu engihamba nabo baqine enough yes and mesisejimini singasahleki singasanamngani usuyekhala unyawo kuphela nginenhliziyo encane ngalendlela esimanga yabo so yize ngingathukani ngingashayani because angimshaya umunye umuntu angimbeki isandla umuntu yabo angimbeki isandla umuntu kodwa fanele azi njengoba sisojima azizele ukuzoncengana style sizosebenza so ingakade ngithi eqaleni uvumelekile umuntu onenhloso ezinhle because engomeni akuncengana style uma ukuthi kuyahlula lokho uyaphuma ubuyele emuva uqhubeke nezinye izinto ngaphambi kokuthi uzofika engomeni phela Hlelayo Intokazi uMagugu uthi engomeni akuncengwana abamfuni futhi umuntu ofika ngenhloso engezona ezinhle ngoba inhloso yabo ukukhula kakhulu into abayiphokophelele bona impumelelo nakuthi nako konke ke abakuzwayo noma abakutshelwa abazali baqhubeke bakwenza mhlawumbe ngabe sukahlangabezana nenkinga la uthola ukuthi khona umuntu uyaphuma ngegama leqembu kodwa angafika ejimini nizo sekuthiwa kade iphume ngegama lokuthi uza kunini uze ejimini kodwa sekuyaba setholakala into engasile yebo sekwakwenzeka kodwa sasasanda ukuqala iqembu lapho makwenzeka ukhendlisha kanjani njengomholi weqembu ngiyasho umzali ngithi noma ngiyayithoba kuwena ngiyaxolisa kakhulu kodwa besingenalo uhlelo njalo ukuthi abesingenalo uhlelo lokuthi mhlawumbe khona la siyakhona ayi mhlawumbe ephuma ethi thina kuyahanjwa kanti akuhanjwa kuthina futhi ngiyasho ukuthi hayi nobe lukhona uhlelo olunjalo kodwa yena ubengekho akafikanga angiqamba amanga ngoba egcineni ngelinye ilanga ngiyoqamba amanga kanti lo muntu sebengibuza bafuna ukutesta mina ukuthi kanti uselimele lade khona yena sebefuna ukutesta mina ke manje mina sengiqamba amanga so bayazi nabo ukuthi mina mangangwaqambi ngalapho nje angikhulumi ke nje into ephathelana nami ifake mina phakathi mhlambe njengoba usufikile ke wazakhela igama engomeni Yezinsizwa uShameni ngabe likhona igoso sokwalibona elikushayisa ngovalo akhona akushayisa ngovalo awesilisa kuphela ngisho kulawa awesifazane ikhona sewalibona nje likushayisa ngovalo alikho okusho ngamanye amazwi khona ukungitshela ukuthi wena emagosweni amantombazane wena omile angisho ukuthi mina ngimile no uthi awekho phela seke awekho kodwa ngithusayo akusho mina mbukeli kusho yena uMagugu ukuthi ke awekho amagoso aseke wabona amthusayo sike sakubona emcimbini omkhulu iMbatata Festival lapha kaNyuswa ngoMarch wenze ibukwayo mhlambe kuze nifike lapha ngoba naficana namaqembu asenesikhathi edlala kulo mncintiswano ikuphi enakwenza okuhlukile benanikwenza ngaphambili yini ikuphi enayitshela kona niya kulo mncintiswano ngoba yayinkulu kakhulu imali futhi lapha ngibona ukuthi saziningi izinto ezayisetshenzisiwe ukuze umuntu azibone eshesha ebe umuntu ophuma nesamba semali mhlambe mangatshela umlaleli lapha ekhaya noma umbukeli lapha ekhaya owanifika wanibuka ikuphi mhlambe enakusebenzisa noma nakwenza naye naqhubuzela ngakho ukuze nikwazi ukuthi nitholele lo mncintiswano
Yabo kulamncintiswano kwakumncintiswano wethu oqala ngqa. Sasingakaze sikhompithe. Sasingakaze. Nisaba ninandisa. Sinandisa nje kuphela. Sisiqala lapha yana ukuyokhompitha. So kwathi sekungena amantombazana okuqala. Ayidonsa le yami ke ngathi ngiyabo ukuthi kunjani la. Isimo sihamba kanjani yethu? Sihamba kanjani? Menginganakile noma ngingafocusile sohlula. Ngasho njalo nje kuphela. Ngathi mina ngiyasazi isitori sami. Yeah, ukuthi mangingena lapha ikuphe ngiyokwenza. Ngikuphe ngiyokwenza. Yeah. Nani kuyaniphoqa ukuthi nisazi isitori senu. Kwabo ukuthi ke wenza lento oyifundisiwe. Ubukade lonke isonto noma lonke inyanga iqala ubukade ukwenza uyokwenza kona. Mhlawumbe ugijima ngeintokazi engane ngoba ngeke ngithi ngeinkabe ngakho ugijima ngentokazi engane. Mase siphelele sonke siba u60. 60. Kodwa engigijima nazo stage okwamanje zo30. Zo30. So man practice nini ba practicela kini noma khona umuze na uqoka nje enifike ni practicele kona. Hayi imizo esayiqoka owoduka F kaMashu owoduka F eNtuzuma. Njengoba usuvelile kubantu baningi abantu abakuthintayo hlangothi zonke ngoba khona enkundleni zokuxhumana mhlambe ukwazi kanjani ukuyigcina ube umuntu obonakala emuhle kubantu ngoba abantu beza ngenhloso ezahlukene ukwazi ukuyigcina kanjani kakhulukazi kulabantu abeza ngenhloso osuke wena ungayilindele ukuthi bangeza ngazo ngoba usuvela ngomsebenzi usulindele ukuthi wonke umuntu okuthintayo kuthinte malana nento ezokwenza ukuthi uqhubeke ukhule noma lesiphiwo naso siqhubeke sikhule mhlambe laba beza ngokuzofuna ukuthi usondele ngakubona ngokwenhliziyo ubamisa kanjani. No ngiyasho ngiyayithoba nje kubona kwese sixoxisana ngithi. Yeah. Cha nobobhodi. Angizele lokho lana ngizela ukuthi ngizokhuphula lento engifuna ukuyikhuphula. Yes. Okunye nokunye angikuzele la. So bengicela sihloniphane. Isinqumo sami engisithathayo engayitshela sona since ngingena kona ukuthi kuzoba lento abacabanga ukuthi mhlawumbe ngizoba yiyona bona ngokweinhlelo zabo. Awuzoba lula singabeka nje lemibhalo ukuthi awuzoba lula ngoba sebebuka babona ngabalula ukuthi bafinyelele ngakwena. So siyaxoxisana sihloniphane yabo emva kwalokho ngiyakucela ukuthi uma ungazili ngokuhle ukuthi nje mhlawumbe uyasiqasha ngiyacela ngiyithoba ngicela usuke eduze kwami. Yasha ithoba ke inkosazana yabheka kumina emehlweni yathi mawungazile ngokuthi uzoyiqasha kumele uhleshe usuke ke eduze kwayo sahleleni nayo ke kulona ke uhlelo ke isinto sakithi kumabona kude wakho isiyeza TV mhlambe ke inkosazane kusuka manje yini abantu abangayilindela kuwena njengoMagugu nangeqembu oliphethe. Alright, so sekwenzekile ukuthi ke abantu abaphezulu kunathi besicele ukuthi singene kulomkhakha lo kaMaskandi. UkaMaskandi. Yebo. So kwabo yinto engivumayo. Ngoba kuyacula phela kaMaskandi. Kuyacula kaMaskandi. So nabantu ade beyifuna vele leyo nto leyo. Kuyikona ukuthi mina bengisana ukuyingabaza. Ngingakayiboni ukuthi ngifit enough ukuthi sengangena kuMaskandi. Bengisayibona ukuthi hayi no sengiright la kulomkhakha wengoma kuphela. Yabo. So bengingabaza amandla bengangabaza kakhulu amandla so ngaxhumana noBhutisaliwa koSisindoni bonke labantu asebenolwazi asebazakhela vele so bangipha ke lawo magama lawo ukuthi hayi no ungakwazi abo belokho be-encourage yabona belokho nebengizama so nami sengibone ngazi ukuthi hayi okay shuthi sekuyisikhathi sokuthi ungena ngoba usho wena kusho abantu ababona ukuthile ukuthile mina ngathi hayi no sekuyisikhathi sokuthi hayi no angene nami kodwa ke yize ngingazi lutho ngisazocathuliswa nakhona uzoholwa ngengalo ngisazoholwa ngengalo until kuze kufike isikhathi sokuthi nami sengiyayibona ukuthi ngifit enough. Iyasho ke intokazi ithi ngokubukela nangokuholwa nangokuyalwa undoni wakandunakazi nosalewa wakandunakazi nabanye ke abasondele kuyona ngokuthi babone ngathi isingakwazi ukuthi ingene studio ifike ikhipha umsebenzi ozojabulisa abantu ngaphansi komculo ukaMaskandi siyathemba ukuthi bonke abantu uyothi masuphumile umsebenzi sisupport intokazi njengoba isho ukuthi yona ngokwayo bisayibona iseyinhle kakhulu kubeni iqhubeke neGoso iqhubeke futhi nengoma yamantombazane ingoma kaShameni kodwa ke njengoba sebeyibonile ke siyathemba ukuthi lapha ekhaya uzokwazi ukuthi ubone konke ekwenzayo uzohlala nathi kwiSiyeza TV ubone konke ke ukuthi iyenze njani ngoba khona konke ezobikwenza siyobe sikunikeza kona mhlambe ke inkosazane ke uzongena ke studio senike nahlala phansi uzoyibhalela noma uzobhalelwa angikwazi ukuqopha njengoba sibona unengoma ezimnandi kanje iqinga ngaphansi kweqembu siqoshwa ba kwesinye isikhathi siqoshela uBhuti Mthashana
Yes. Kwesinye isikhathi khona umntwana ekuthiwa undalo uyena-ke umuntu okwazi ukuqopha-ke yabo kodwa akakwazi ukucula. Wena ungene ngephini? Mina ngingene ngephini. Okusho ukuthi insebenziswano leyo. Sisabambisene kanjalo mina angasho Nkosi ngathi mina ukuqopha angikwazi. So uButhsaliya wathi kokunye uzongisiza. Yes. Yabo because ngangimcelile ngathi mina ngicela angisize because mina nje into ekuthiwa ukuqopha-ke angikwazi ukuyenza angiphikwanga ngalapho. Yabo. So mhlawumbe mase kuhamba isikhathi sengijwayele ngiyobe sengikwazi angikaze kwabe yinto engiyinika isikhathi sayo so uthi ngihlale phansi ngicabange ingoma angikaze ngakwenza. Okay, Nkosazana khona inkulumo okwayibeka la ngizocela ubheke lapha e-screenini sakho ukuze abantu bakwazi ukuthi bayizwe kahle utheni ngabantu abayeza kuwena bengazili ngokuthi bazokuqasha ngifuna uyisholo wena bebuka ukuthi imaphi amagama aphuma ngaphakathi kwena ukuze nosafisa angabe sasondela. Bengicela abantu mebengazile ngokuzongiqasha ngiyancenga ngiyayithoba ngicela nje bengasondeli eduze kwami la kulomkhakha angizile ngale ngqondo abacabanga ukuthi ngize ngazo. Yes. Ngize ngokuthi ngiphambili ngalento mina efonwe mina ethandwa yimina. So bengicela ngiyayithoba namanje sicela bengasondeli eduze kwami. Ngiyabonga. Wayinsizwe eqabayo ejobhayo encindayo ecathayo isholo yona ke Intokazi ukuthi bafowethu cha akwenibheke kwezinye inkalo ningafuneli ngakuyona. Mhlambe abantu abafuna ukuthola abafuna ukwazi kabanzi ngeqembu bafuna ukubona izinto esenike nazenza phambilini balithola kanjani? Besine account ku TikTok so bayibhenile account yethu ku TikTok so kodwa kwamanje bengasithola ku Facebook because sengi-update ku Facebook Uqhawekazi Team Blue so abantu sebe create i-fake account sekunoqhawekazi abawu2 khona eno-heart blue khona engenawo heart le engenawo heart ile yethu eqondene nathi sebefuna ukuthatha okuhleni kwenzayo bakusondeza ngakubona sebekwenzile kwenziwa yibona bathatha izithombe zethu sesitholile ukuthi khona umunye waqasha afike ingane shisi zangenza ngalendlela le abasibona ngayo then sathola ukuthukeka kodwa saxolisa sasho ukuthi ayino akuthina yabo. Alright bafowethu akusiyeke ukuqopholola kwesiyeke ukuthatha into zabantu isiphiwo somuntu angeke uzusathe ngisho ngathiwa unani isiphiwo somuntu nje awusoze wasithatha yona ke Intokazi le eyagila ke imanga laphana emcimbini omkhulu iMadoda Festival kaNyuso nahamba namalini lapha ngisahamba no 10,000 yebo niwenzeni lo 10,000 noma usekhona besingakawutholi bungakafiki yebo. Okay Intokazi ke iyagila imanga ekhona kamanye amagoso yafike iqala ngawo ukuyoncintisana nezinye intombi eshaya ke yona ke ingoma KaShameni yafike ke iyaba isiphuma phambili sicela ukuthi ngakho konke ke enikubonayo ngayo niba support nibakhulise njengabantwana abancane njengoba isho ukuthi ke okuningi ikufice khona la isafisa futhi ukufunda kakhulu iqhubekele phambili mhlambe ke ngoba usube nesikhathi nabantu sebeyakubona usovelele emehlweni bakhona abantu lapha nabasakhula abantwana abasathi nabo bafuna ukushaya ingoma le nishayo mhlambe kamazwi ongabanikeza bona nangendlela yokuyiphatha nangezimo abangahlangabezana nabo umphethe abantu abaningi mebefuna bona ukuphatha iqembu noma ukuvula nje iqembu lize likhule bagcina sebeyibona benjengani abona mawufuna ukuvula iqembu kuona wonke umuntu ongibokayo fanele njalo uhlale uneqiniso ube nenhliziyo ende ukwazi ukukhuluma nomuntu because abome mebeza abantu bebaningi umuntu nomuntu uqhamuka nekhanda lakhe. Yes. Umunye uqhamuka la kaNdlovu, umunye uqhamuka la Gatsheni. Fanele ukwazi ukuthi okay, i-situation manje uyahlala phansi uyayicabangisisa. Yeah. Before uthatha isinqumo sayo. Uyinika isikhathi uyineze 2 days ubatshele futhi bafethi ngizobuyela back kulento yenu. Yabo. Ngisafuna ukuyicabangisisa kahle. Into ke mina kwesinye isikhathi mengibona ukuthi ingaphezulu amandla ami ngiye ngibuze bona lamagosa amadala buto omdala mase kanje kwenzakalani ngisho ngisukela ngisho nini yabo yeah ngenze njani sisomdala ngithole noma amagosa amathathu yabo ngizwe inkulumo zabo mase ke ngibe sekumina ukuthi yipi engibona ukuthi ke ifanele le situation yeah yabo so ke mawufuna ulo fanele ube nenhliziyo ende obahlonipha uhlala uneqiniso ngaso sonke isikhathi and wenze sure ukuthi konke okwenzayo wenzela ukuthi iqembu liye phambili hayi ukuthi kuvune wena konke okwenzayo enza isiqiniseko sokuthi wenzela ukuthi iqembu liye phambili hayi ukuthi kuvune wena kuzuze wena kuphela kubeni uhlanganisa abantu abaningi ngento ethandwa abantu abaningi futhi mhlambe ke uyasithembisa ukuthi na kanjani mase kusondela izinsuku noma usuphekile umsebenzi uyophinda usivakashele uzosithulela umsebenzi wakho yebo kuba njalo
Okay, inombolo ikhona noma akwavumeleki ukuthi uyidedele? Ikhona la esiqasheka kuyona akuyona eyami. Besicela ukuthi sisebenzise yona ngoba mhlawumbe ukhona umbukeli lapha ekhaya ubona njengamanje noma umuntu othile ozoba nento ethile ofisayo ukuthi lezi ngane zimvashele. Mhlawumbe ungasiphi inombolo? 068 068 3123 3123 694 694 siphinde 068 068 3123 3123 694 694. Inombolo ke yazo ke Intokazi nizibiza ngoqhawekazi lapha ku Facebook nitheni nawe ani90 ziplo. Asina90 ziplo. Lapha ku Facebook uma ubadinga ke abana90 ziplo baqhawekazi babalekela ukuthi bakhona abantu asebethe bathatha iaccount yabo bayisebenzisa bagcina sebenza into engalungile bagcina sekuthukeka bona njengabantu ababelindelekile. Nayo ke inombolo evela escreenini sakho ongakwazi ukuthi ubathinta kuyona for ukubaqasha kuphela azikho ezinye inhloso ongamele noma kumele uphinde ubathintele zona mawungazili ukuzobaqasha noma mase kuphuma umsebenzi wabo ozokwazi ukuthi uphinde uthenge wona. Mhlawumbe mfowethu njengoba sesibonile eNingizimu Afrika sithe sakhahlamezeke kakhulukazi isifundazwe saKwaZulu-Natal ngeyikhukhula eziningi kunemindeni eyahlekelwe kunemindeni eyahlekelwe zihlobo zayo abangakabathola abantu. Mhlawumbe maphike intamaso ukududuza isifundazwe nje eNingizimu Afrika yonke angaphuma kuwena. Engingakusho ukuthi cela behlale njalo enkosini. Okwenzekile shuthi bekudaliwe kodwa uNkulunkulu uyobakhumbula ngelinye ilanga. Ukhola ngaphansi kiphi inkolo? Ngisayona. Wesayona yakwaba. Ngikwenza konke. Okay. Sibonga kakhulu ke embukeli lapha ekhaya ke behlenayo ke Intokazi uMagugu weqembu oqhawekazi. Siyathemba ukuthi ke nangokuzayo uzophinda uhlale nathi wena kwakho kumele ukwenze ukuthi utshele bonke abantu osondelene nabo abangani bakho noma ubani ongakwazi ukuthi ufinyeleleke nomtshele ukuthi angene lapha ku YouTube wakhe afika subscribe lapha na kwiSiyeza TV ngaphansi kohlelo lesinto sakithi ukuze akwazi ukubona neqhawe lakhe naye manje ngakafiki la noma futhi akwazi ukubona ezinye izinto ezizenzayo ngaphansi ke kwayo ke iSiyeza TV nangaphansi kwalo kohlelo lesinto sakithi. Ukuthi emsakazi ngithi nganza kwethu uNkulunkulu kaShembe anibusise ngiyabonga kakhulu ngethu bensiphalona. Yabonga.